Sinibingelele babukeli beKamaVee TV with Prince Bhekumndeni KaZulu. Ngicela ukuqala ngikhulume ngale ndaba. Kunabantu abangihluphayo each and every time balokhu bethi angikhulume ngendaba, angichaze ngendaba yebo gogo, kagogo uMaweni nogogo uSikhotheni, la amantombazane lawa. Ngebhadi-ke thina asisiba abantu abathanda ukuchaza kabanzi ngamagama abantu, kodwa kuye kuthukele nje abantu besifaka ingcindezi ngoba thina sesifuna ukwenza umuntu ukuthi kube clear kuyena ukuthi what's going on ukuze engaqondeki. Besixolele nalaba abathi ayiyekwe indaba yokuthi khulunywe kulokukhulunywa ngendaba yey'keshi ekade zenzeka kuqoleka abantu. Ngiyayiyeke-ke leyo nto until iqhamuke isolution ukuthi abantu bazonikezwa kanjani iy'mali zabo ngoba balimala abantu. And ama-associate akade ehlangene nalabantu engabe sezenza msulwa ngoba ayaziyo, sekulokhu ngathi ibona bodwa obhongoza babehamba phambili. Ayaziwa ama-associate ayehlangene nobhongoza kuqolwa abantu, nawo amagama ayathinteka amakhulunywa kuqolwa kwabantu. Ngiye kuloliya daba-ke lokuthi ithini indaba kagogo uMaweni. Khona izinto ey'dingayo bafowethu beside ukudlala ukuthi siyihlaziye, ezinye ayidingi ukuthi siyihlaziye ngoba ziyihlaziya zona ngokwazo. Ngifuna ukuya kule nje kagogo uMaweni. Kanti uma umuntu o-understand-ayo i-language yesintu noma yesiZulu, I mean yesiZulu, uMaweni. Kanti wonke umuntu uyazi ukuthi yini iwa noma yini amawa noma kukuphi emaweni. So yini-ke ekufuneka ngiyichaze-ke mina lapho ngoba phela lento iyayichaza. Akekho umuntu ongazi ukuthi kuhlalani emaweni. It's very simple. Akudingi leyo nto ukuthi ichaze mina. Kanti wonke umuntu ku-clear-ke ukuthi kukanjani endabeni kalogogo ntombazane othi ugogo uMaweni. Ngize kuleya kagogo uSikhotheni, very very simple, ingachazwa ngisho ingane encane. Hawu, manje uyasho nje yini manje kufuneka ichaze uthi ugogo ubani? uSikhotheni. Hawu, eSikhotheni kuhlalani? Yini uSikhotheni? Yini isikhotha? Nalokho ufuna kuchazwe yimina futhi? Hayi, musani ukulala ngami bafethu. Impendulo-ke lezo, yini-ke mina ekufuneka ngiyichaze? Ngicela ukuthi ngiqhubeke nodaba ngalokhu nidlala ngami bafethu, anongibuza izinto ey'serious. Ngicela ngichazele kahle, ake ngiqhubeke nodaba. On the next episode ngizogeqa ngapha amagula ngomuthi wecala ongqo nowumthiksi. Siyabonga.